Yebo. Alright. Ake ngizixoxele nawe wena oqashisa abantu emzini wakho. Wena uhlala kumuzi lomkhulu, unama rooms ngemuva, uhlalisa abantu. Ake sikhulume lento ngoba akekho akwayikhuluma. Asikhulume. Siqale sikhulume ngani ngesimo sani semoya oyiletha kwakho. Alright? Asikakhulumi-ke ngalabantu laba obaqashisile kwakho ebese yena afuna ukusebenza abantu kwakho. Hey, that is a topic on its own. Ebese sikhuluma ngalomuntu oqashe kwakho ashone kwakho, they pass away. Hey bafethu, sikhulume ngalomuntu oqashile kwakho abe umashonisi arun ibhizinisi kwakho. Yabona lapha emalokishini manje lento enithanda ukuyenza amaPakistan bese nizavulisa izitolo la kwakho. Hayi bo bafethu. No, we need to discuss lezi zinto. No, but this automatically tells me what you guys have no clue anymore. No clue. Wena akuqashisile. Samele sixoxe. You should be calling me in my shows. You should be calling me on a serious note. Especially uma kwake kwenzeka lento engikhuluma ngayo. Especially uma ike yenzeka leyo. You should be calling me baba. Ngoba abanye benu niyahlasela. Abanye bye. Niphile njalo nyeso.